waselokishini mthwalo wami man adokotela please aqoshe mthwalo wami man adokotela please asibala mthwalo wami man avuza uzobabona beza ngamawalawala check nangoba bumshengu ushabalala awena shesha kubhela kweziko sholilanga desha ugoloko ngamabovo kube kushizo loqhuma ivolovolo umcibisho lophazamisa ingqondo bangenzondo nabogogo besoti baqedela ubuthongo njalo engathi khona abanemibono ulisekele bono bheka kangcono nasebhibhisa mangabazwa ngakhipha isigonogono ebathini asibala mthwalo wami man avuza uzobabona beza ngamawalawala check nangoba bumshengu ushabalala awena shesha kubhela kweziko sholilanga desha ugoloko ngamabovo kube kushizo loqhuma ivolovolo umcibisho lophazamisa ingqondo bangenzondo nabogogo besoti baqedela ubuthongo njalo engathi khona abanemibono engithi kokelezela nyangena hlasela ulidlebe ndoda khuzeka mamela ngoba usuyadelela kodwa ke kulungele endlela inameva deva don't you ever nzokhipha igazi ngeke jabula amehlo bheka la ngempela usuyagagamela musu ukutatazela mzimela kamalindela ngithi suka la lala ingoma thintela igama uzophazamiseka baby senyaphetha sondela nyaqeda usuzoqedelela aqoshe mthwalo wami man adokotela please sisi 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 This frequency just came from the doctor. Phethe udokotela kushina bawathela wayeka bangibiza ngompetha badlala ibhithi ngathela ngangena ezwa baqhaqhazela nangempela wena kancane uyavela bambala letha la uzwa ngentanakela bukela uzocacelwa amaneba waphelela letha la dokotela ungenze ngalapheka sakhuluma wavuleka angibongi advice idlele beyifuneka namandla uprise ntwana incane yophumelela